bakhona futhi abasuka bukhoma kwi-page lethu lika TikTok Mavundla Media Experience bayazi 11 colors usevele washo uqala nje wathi ziyakha ziyaphilisa wenze uyasho ukuthi ubanike lo wenzena sikho ke lapho ke thina ngakho nje wenzeni uncebo bekuzoniphendula ke lapha kunankinga kodwa nje haya ekhale uBizora Gcabe ukhona naye umthando Mthelezi usebekhona baningi basilindile already ngoba bayazi ukuthi uma ngabe kone esithathu sisuke singafundi indatshana lezi esifunda ngomsombuluko singasuke singafundi inganekwane abanye baye basho njalo uma sihlangana nabo lapha ngaphandle emhlabeni athi umuntu wemafundi manje lezi inganekwane zakho lezi odwala ukungena ngazo lapha Ukhozini awusungele phela noma eyodwa futhi uthini uNkombose ngababa lapha cha akubona uNkombose lapha kusekuyimisebenzi esiyibhalele zona thina ngesingathi kodwa mhlawumbe usangasho ukuthi izinganekwane ngoba imisebenzi le esisuke siyiqophele yona thina ngesingathi sayicabangela yona sayisusela ekhanda sase siyisebenzisa ukuthi sizokunikeza umyalezo ngenhloso ukuthi sikhule kanye nawe kulokho esisuke sifuna ukudlulisa ngaleso sikhathi esisuke sifuna ukudlulisa ngakho esubonga kakhulu ke futhi umsakazi Ukhozi FM ngoba iwona ukwazile ukuthi usinikeze lengosi wasinikeza lesi sikhathi ukuthi no sizothi ubuhle beAfrika kusukela ekuqaleni kuze kushayeke lesi sikhathi buyavela through imisebenzi yababhali abasuke besinikeze yona base besithumelela lapha ya ku stories@mavundlamedia.co.za namhlanje ubabhali nosonkondlo esisuke sikuphathele bona ngikhumbula ukuthi ngesonto eledlule sasikuphathele manje sisike sibeke isonto eledlule la besikuphathele khona uphumlani indlandalazi yomkhonyovu umfowahlongwane la engicabanga ukuthi uhlube uDlubu ekhasini inhloko wayibeka lapha isixhanti wasibeka lapho mangabe kukhulunywa ubuciko mhlawumbe kakhulukazi nokusetshenziswa kwamagama ahlukahlukene emsebenzini yethu yobuciko so ezinye ke izinto lezi ngicabanga ukuthi ke ababhali abaningi bayicaphunele zona bakhula kuzona bayaphambili namhlanje singiphathele incumuthi efundi mamela lo muntu ndithetha ngaye usoloko esenza izinto ngibone phaya ku YouTube enza izinto ndakumjonga phaya ku Instagram nakhona ndamfumana esenza izinto ndamjonga phaya ku Facebook ndabona nokho man baningi abantu ngicabanga ukuthi abantu abaningi abanye besibaletha la esikhathini ezikaphambili ukuthi mawubabuza ukuthi ubani umuntu sonkondlo ongakuthokozela ukumbona efika la emsazweni Ukhozi FM ezohlala la athi umuntu hayi sisacela usiphathele Mncedy sisacela usiphathele Mqingo ukuthi ubani uMqingo nami ngize ngithi akengene manje ke ngathi Google ngathi Google ngathi mangifika ngathi Mqingo ngathi mangi intwana igijima kanje khona la ngengayifici igijima khona igijima ku YouTube lapha kwi page le inkondlo ziyaphilisa ino Ntokozo uStarring umfowazulu la ake bize khona usonkondla bahlukahlukene na profile khona imisebenzi yakhe ngathi mangifika lo mfana egijima okuyezinye zezinto ke engicela nengiyinxusa cishe kubo bonke abantu abawosonkondlo ukuthi umuzi ofika kimi uzothi babumavundla okay babumavundla ke mina guys babumavundla sacela ukuze engosini nami ngizoveza umsebenzi wami ngithi ngeke uthi uzoqala nje uthi ulethe umsebenzi uqala nje uzoqala usuzozwakalisa Ukhozini onabalala ngaphezulu ka 7.5 million sicela uqala sibone la emsakazweni nje le efree le mahala nje ku YouTube khona uthi ngekwankwazi ngithi okay ngane la ku Instagram ngakwazi mhlawumbe ukuthola ku Facebook ubona kanjani ngibeke kubona ku TikTok uma ngingakwazi ukuthola kulezo inkundla ezinye zezinto lezi hayi ngisacela bafethu yenza kube lula ungangitheka ngisho ukungitheka nje mangabe ukuthi unomsebenzi either umbhali umfundi wencwadi umhayi wenkondlo into enjalo ngathi ngamfica umfana ngathola hayi usabalele mfana akagcinile ke nje ngokusabalala ngobuhle bokusebenzisa amagama lapha enkondloza uphinda sabalale umfana even nangumyalezo ikakhulukazi emsebenzini ayibhalayo sinaye ke namhlanje ukuthi sike sizomotha simbuze nemibuzo ukuthi kodwa ke wemfowethu kwakwenze njani mina ke igama enginalo la kimi nginegama elithi Mncedy lo
elinye lutho Mqingo angisenakho okunye isibongo mhlawumbe wamavundla nje zothola sekula mhlawumbe wawanduka ogotsheni babenyathi njani okholo phulani kabazela hawu uNkulunkulu amgcina-ke endumela womgaba zonke lezo zinto ey'njalo. But ke mhlawumbe kwenza ukuthi simazi simthole kancane baningi already esebekhuluma la yabona nje ungakavumi Mncedy unjabule uSiphamandla uthi Mncedy Mqingo uyibhoza mfethu danke kunjani kade kwaza ngilinde lolu suku u11 khala uthi weMqingo sicela iqiniso mfethu ukuhlala wenza so nanso-ke lonto masiqale ke ngoku sikubulise fondini uyayazi ke into yalayikhaya imeko ithi xa sikubulise awuvumi novuma khwela phezu kwayo bhoda wethu bhoda fondini ngihamba ngiyafuna la ngifuna iqiniso angaze nilibone abaziyo bathi uhamba ushona iqiniso lihlukene kabili kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso sukufuna ukulizwa wena ufuna liphi ngibuze enye indoda ebengiyifanyisa ngeimpondo ngithi mina yami ngakubamba wena lo abathi usathana ngithi ngiyabuza phendula kuthi nje kuwizwe linje ngenxa yakho sikhohlakalindini ufihla kunembeza kulabantu abakwazi ukudlwengula izingane engakadluli ngisho eminyakeni emibili hayi unesibindi wena ukwazi ukwenza obaba babona izintombi ezinganeni abangayizala omama ubashintsha ukucabanga yiphi imizi abazoyakha nalabafana ngoba baqale manje ukuhlula ukubekezelela inkinga zemizi yabo emva kokuthi wena ubatshela ukuthi uthandani naminyaka kanti sikwenzeni lengaka ithi le ndoda sonke singosathane mnumzane kodwa nina lokho ngeke nikubone ngoba ngisho nisayingane kwakuthi manigangile niphike ngabanye nawe nokubona abantu abadlulayo bengcolile washa amafasitela uzobona ukuthi abanankinga nawo umakhelwane yiba neqiniso kunina vumani ukuthi emhlabeni baningi ngobaba abancane amadoda ukuya emasontweni akaze ukunisiza ngalutho lungisani inhliziyo yokuqala usathane nizomnqoba kwenzani uNkulunkulu niye ukubukisa ingane zabo efundisi ifunani emapulpiti ngoba labafana bezwa bekhuluma nje ukuthi abazi lutho ngevangeli nani niyakwazi lokho ufakazi balokho amen benisho ngisho ngingasafanele ngoba niyazi ukuthi maningathula ngabe ninyathele emsileni bashumayela la bamithise la bahlukumeze la babuye bazoshumayela baze bajuluke futhi khona la yonke lento iyaziwa njalo la ebandleni kulungile ngizondeni vele kuzobe ngingaqali ngami ngoba baningi engizobafica enhlizweni zenu nihleka nabo kodwa nibambele amathuna ezifubeni okunye ke makholwa ake niye kukwahlulela kholelwa yilokho kholelwa kukhona makukusebenzela siyakubongela kodwa lokho angingachazi ukuthi okwabanye kuyabheda ngihamba ngiyafuna la ngifuna iqiniso anikaze nilibone ngibona isixuku samantombazane esiphethe amabhodane embhalo nentukuthele ebusweni ngithi kahleni ngolaka bodadewethu yini kwenzakaleni kuke kwaba nobwelewele befuna ukukhuluma umkanye kwasekuphakamisa omunye begqoka ingubo edakwe ngasemathangeni nezibazi emzimbeni uthi sekwanele isikhathele amadoda adlwengule ephindelela kamumva ke nje asiyasibulala kanti soneni ngithi mina kanjani ngoba izolo emsakazeni kuthi uyibalo nyuka kangaka nje nani ninomthelela kwindlela enigqoka ngayo uthi makuyizinto esizigqokayo kumele ngabe izingane nogoga badlwengulwa phela makunjalo futhi ke nje wasemngena emlomeni omunye engakaqedi uthi mina mhlawumbe engidlwengula benzi bobuba ngibabonanga ebusweni manje sengizonda yonke into efaka ibhluku kwesinye isikhathi ukungifikela umuzwa wokuqoma mase kuyafika kumina ukuthi mhlawumbe ngiyobe ngiqome yena lo ofaka impilo yami ebumnyameni bebuzo zakwabo bethi pho sonke lesikhathi dadu ukuthuleleni uthi njengoba nazi ukuthi angisenabazali ekhaya ngangikhuliswe ngokuthi ngingabethembi abangani kathi mangibike umalume inkokhela ayifuna kwabo kulala nami mangidlulisela kanti wathi umalume uyena osebenzayo nje la ekhaya ngiyazi kanti imndeni njani ngihamba ngiyafuna la ngifuna iqiniso anikaze nilibone ngihlangana nomama obephethe ishuqulu namabhodlela amnyama ngithi kodwa mawa manithakatha nisuke thathelani ngoba le mali olande ngayimithi kukhona obungakwenza omnconywana engihlangane nabo bathi akuthina sonke siyophumelela kulomhlaba kodwa ngesazana sikufumbethe besingakwazi ukulwa nendlala uthi ungabuza noma imuphi umthakathi uzokutshela ukuthi lento esiyenzayo asiyithandi kodwa ngokukhula nobude bendlela sesiyaqonda ukuthi kumele ushaye ingane ukuze kuzwele kumzali asixabene nabantu sixabene nomdali kanti uphendula abanjani kwase kufika umuzwa kumina ukuthi kushuthi noNkulunkulu kuyenzeka abe nesandla ehluphekeni komuntu yenengazi ngihamba ngiyafuna la ngifuna iqiniso sanibona igama lakhe Mncedy uthi uyahamba uyafuna uthi ufuna iqiniso
emveni kwalokho kwasiqhamuka mina-ke ngicabanga ukuthi-ke ndiyazi-ke njengoba eseshilo ukuthi cha mfana awuthi wamvuna iqiniso esathi usabheka kanjalo ukuthufumile kamele kulungisani-ke mina wamavuni sungangibiza-ke ngoqiniso mhlawumbe mawuthi kanjani wemfethu muhle umsebenzi wakho fana angibabazi nje kuphela ngoba ngimuzwa usho la kuphela sengijabulela abalaleli-ke bomsakazi Ukhozi mina ngoba umsebenzi wakho sebeyawuzwa manje but nje umuntu okhona ey'nkundleni zokuxhumana ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi u-passionate kangakanani ngomsebenzi owenzayo nokuthi uwenza kungakhathalekanga ukuthi uyezwakala noma awuzwakali awuqali futhi ukhaya noma ukuresayitha ngoba nakho ukuthi ngibhalela ukuthi ngizwakala Ukhozi ngisazokubuza nje vele ukuthi ubhalelani kodwa ngifuna uku-check ngoba khona ababhizi kuyimanje bayaphikisana khona bathi hayi no lo Mncedy lo asolungi lo khona umuntu othi hayi ngisafunda la eBackville lona khona abanye babaza ukuthi hayi no Mncedy waseport-shepstone lona ngifuna ukusitshela ukuthi ubani uqinisile lo Mncedy esikhulumayo cela ungitshela amagama akho bafase epasini noma nje ungitshela amagama akho esikole ake ngikhumuzele nje igenge wawufunda nayo grade 1 wawufunda nayo first year uthi no mina mfethu Lucas lo wayefunda nani esikoleni sokuthi ubani Mncedy ngokukhulu ukuyithoba ngibingelela abalaleli abadinga ukuthoba bakhetha ukuthi basilalele la. Igama lami ngumncedisi wakamthimkhulu ozalelwe endaweni yaseShowe Inkabi Semlalazi. Ngibese ngikhulela-ke eClermont kwaDabeka A ngafunda ePhephile Primary School ngase ngiyofunda naseWaybank Secondary. Ngibeke sengizohlala eNtshanga okuyimanje ngiqhamuka khona nje ngihlala eNtshanga endaweni yaseRest. Hey bona ukuthi wazalelwe eShowe eMlalazi. Yebo kunjalo. Kusho ukuthi ngamfushane wangakini. Impela. Ngiyabuza indlela oclear ngayo ukuthi nawe wadleka-ke lo mfana lo mfana ucisakele lo mfana yazi uma uthi uyamlalela lo mfana uyadleka ukahle. Kuphi lapha eMlalazi? Ngakwami yakho. Okay. Ekhampaneni. Eyami neyakho-ke neZim Africa. Sanibona eMlalazi khona kuyami. Isitolo nje lesi sidayisa-ke nje uhlobo lonke-ke lwezidlo esiyisebenzisayo kwethini ikakhulukazi makuhamba holiday nje ezimnandi amakhala kahle amancancebo baseGoli. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Wasukhulela eClermont. Yebo. Lento yakho yokubhala yaseMlalazi noma into yaseClermont noma into yaseNtshanga into yakuphi lento yakho yokubhala? Ngizothi into yaseClermont ngoba ngiqala ukubhala ngonyaka ka-2010 right. Bengisahlala eClermont sengifunda eWaybank ila ekwaqala khona ukuthi ngibe nawo lo muzwa ukuthi nami ake ngibhale njengezinye imbongi. Yini ekubhalisayo ngiyakhumbula phela ngo-2010 kwakukhona i-World Cup. Mhlambe umuzwa wasuka ku-World Cup Shiboko siyaya eFrance Philitiziyela kubantu ababengakazalwa nje abayazi ndaba 2010 ziningi izinto ezazenza ngo-2010 yini le eyak-inspirisha eyavusa umuzwa wokuthanda ukubhala ngo-2010 kusukaphi into yakho nokubhala? OkukaMncedy kuhlukile-ke ngaqala ngokuba umrepha. Nibaningi-ke kule nhlandizi abantu abaningi esiye sithi ababuthisela waqalani lokubhala omunye uthi-ke naye mina ngangiyenze le nto ngangingazi nje ukuthi yini yabo wena ngcono ngangingwazi ulapha eClermont ngangingazi wena urepha wena so wawuyitshela ukuthi umrepha kuzibalaphi? Engakazi nje ukuthi hayi umrepha. Ngelinye ilanga-ke esikoleni kumele ngiperforme ngase ngikhohlwa i-USB beats. Sure. So uma ngabe uzoperforma lapha nge-acapella awukwazi ukuflowa ngendlela ukuthi kuzoflowa ngayo phe kwe-beats. Sure. Ngayisha nje ngendlela-ke kushuthi kwagcina sekupoetic kwase kuba khona lento-ke kubantu ethi yazi yamnandi le nkondle le ngokunga-understandi le ndlela esihambayo ye-hip hop yero. So kwagcina kuwukuthi hayi abantu bazi ukuthi inkondle kwasho ukuthi vele ngempela nasesikoleni ayikhona ama-poetry session. Ngaqala-ke ngahlangana nabafethu okuyibona basevele bengaphambi kwami ulwazi ophumba uyagcina iqhubeka lento yokuthi hayi engathi khona lento ekhona la ngala ey'nkondleni ngoba inhloso
kwawukuthi nje kugcina makugcine kudlula umyalezo. Mana ke befuna yakhumbula mhla ulahlekelwa i-memory stick or ukhohlwa i-memory stick ekhaya kodwa ukuthi ushaye poetic nje akhaphela. Usayikhumbula lo shadi sikakuthi yayithini? Awungethi uzokuma nje mina ilozethe yabona sikhohliwe. Okay, ikhona inkondo yakho yokuqala osuthi mawuthi uyabuka manje uthi ngala ngisashaya udakalana inkondo yakho nje endala nawe ungasayihloniphi uyihlonipha le nkondo kodwa othi ngapha kamangayo mawubona nje umuntu nje otshela ukuthi ubuke izicathulo zakhe ayigqoka before ethola lo msebenzi izicathulo endala so wathola lo msebenzi wafika ngazo ku-interview le kodwa akasayithandi ngoba seziyabheka nawe kufuna le izicathulo wafika ngazo enkondweni usayikhumbula inkondo yakho yokuqala? Yebo ngiyayikhumbula. Awungishayele noma ungangayikhumbula yonke la online abathile bakhumbulayo. Ngifihle admin. Hlezo squeeze abawubone lo mbhalo. Ngingowesifazane osefunde wagogoda ngamaphutha ukukhala kusizi vele impilo enjalo. Nginominyaka engama22 ngiphenduka isigqile emzini. Kulo muzi kumele ngibenzele bonke iwashing ukuze ngikwazi ukulala ngithole ukuya ngasethunjini. Kuvele kuhlwe emini kuphele naso limini mangicabanga ngale yami I mean uma mezalo njani ongabiza makoti wakhe ngomfazi indini wangena endlini emini wathi wena uzokubona okwagibeza ikati emthini wesihlahla somvini esaqalekiswa naseBhayibhelini iyeke le ndoda la ekhaya onamsebenzi walutho kodwa siyakondla angemphendulanga ngaguqa ngamadolo ngathi kulungile makuyintando yakho Jehova. Ithi ngahamba idle udaka nale ndodana yagcina ngokuthi baba hayi ngoba ngiyithanda ngiphoqwa isimo kumele ngodla ingane zasekhaya angibekezeli ngoba esawubambo lwami kodwa mengamali ekhaya siyofa indlala necala lembula ingubo lingene le ndaba ngiyayidlala. Nalelana ngithi Afrika umfana ke uwumqingo uqinisile ke lento yokuthi ke uwumqingo namanje bengisahlephula nje kwelinye lamakhasi alomqingo awu ulwazi mthiya uthi ngifihle admin umelo kuhle usimelo uthi hayisuko ayisethumela ke inqwaba ke yamalangabi komlilo lapha noma uyakushisa noma uyena oshaya kodwa nje kunomlilo khona owenzakalayo la ufunda uzama kuhle uthi ke bayafundisa kuplama people primary school umncedi ufuna ke iqiniso liyabulala umncedi ke kodwa ke ufune bafo kuzosikhakhani lapho ufela iqiniso usho ngoba uyena phela wawufunda boy eGawozi ulindani lo waqula hayi lutho eGawozi ngathi wazalelwa nje lapha ngakhona useyahamba Vundazi uphethe ke inkunzi lapho namhlanje ngimlandela kakhulu ku YouTube uyashaka kakhulu kusho ke uNathi ZA ngesikhathi ke uZandile J uthi ke my favorite naye ngithumela lezi zinto zeinhliziyo right bese ke ezothini umthando uteleza uthi lalela lo mncedi bafu unzima kakhulu yezwana umhle kakhulu umsebenzi wakho ngithande usuthi ke abanye banokubona abantu bengcolile cha washa amafastela uzobona ukuthi inkingi kuwena muhle umsebenzi umthando lo wakamthelezi ukamajola uthi hayi lelela unzima ke lo mfana hey ngihamba ngifuna iqiniso intshanga ke nje siyabonga kakhulu umkhaya ushunhlakala wakamajola naleyo nkondo umlilo futhi angazi ukuthi yipi kodwa ke ziningi inkondla abayishola khona umunye nje kade ethi ngicela ungishayelele ethi ngiyekeni ngifunde ngamaphutha ami because ushaya ikhona ohlelweni lapho kusiphathe ayibingekho ohlelweni. Okay ake sithi nje kumina njengosiletha sizobheka ukuthi iyatholakala nowemusa mfazi wami but ke mhlawumbe mfethu ziningi inkondlo owaziwa ngazo sengijabulela nokuthi kanti uthi waqala esikoleni and lento yakho yokuqala esikoleni ke mina inamandla ngoba la silalelwa othisha silalelwa abafundi ababheka bephinde belalele bekhuthaza izingane ziqhubeke ziya phambili so now nginayo into ethi lento iyisifundo nakubo bonke abantu abakhona ezikoleni ukuthi out of a simple poetry session nje engenziwa nje either isemphakathini ensukwini kuona ngaleso sikhathi ihamba indaweni ukukhuthaza ingane yize phambili nabothisha beqhubeka bayakhona ukhona uthisha othile wakhuthaza before ngishalela lenkondlo khona lenkondlo yakhe ethi isithunywa asinacala but before siye kuyona ngifuna ukucheck ukuthi ukhona uthisha ongathi as much as umsebenzi wami ukhule kangaka ngiyafisa kodwa ukubonga futhi negalelo likathisha othile ngoba sifuna bakhuthaza othisha benza njalo. Yebo
mangakhuluma nje iqiniso bonke othisha bami besiZulu uthisha nothisha unendima ayidlala empilweni yami nala ezinkondlweni ukuthi ngize ngicine ngikwazi ukubhala kodwa ngizobonga kakhulu kulabo abase primary kwakukhona usembanje wayeshaya ngalendlela ukuthi isiZulu kufanele ukuthi usazi uthanda ungathandi yabo wayekwashaya iclass all round ngithi kawu4 noma kawu5 esibuza ukuthi yini igama kangawo kwagcina sekuphoqa ukuthi umuntu egcine sehlanganisa kanti into ebikhona vele kuma nothi ukuthi sasingafuni so kwagcina ke sikhona lento ukuthi hayi isiZulu simnandi awuthi ke ngisilandele ngibona ukuthi ngizohamba ngifike phi naso ngiyabonga kubona bonke nje othisha abashayayo othisha nje abasishayayo sengadangezwa nabazali bakho kakhulukazi omawo Mncedi ngoba lento yokushaya ingane hayi ngathi abayiza kahle owesifazane umzali vele umzene esho kuqala ethe yami nje ingane ngeke ithi ningashaya ningalinga nje nithinte yami ingane bengayilaleli kodwa ingane emva kwamava kweminyaka isithi ingane ngiyabonga kakhulu ukuthi ishothile wangicebula ngoba ukungixebula kwakhe kwazi kwamfikisa la engikhona namhlanje kulungile mfowethu abantu bafuna ukukotha ziningi inkondlo onazo ngicela ungishayelele yesithunywa ngazithunywa ezinjani asinacala awungishayelele lo nkondlo bafuna ngithule nje ukulalele kulungile sinani nibethele ngishayeni ngifisibili makufanele anginavala okuvela isithunywa sinacala kodwa ngoba kuwumqansi kunile kuligwinya kubaba ngiphazamiseni ngembuzo ngenhloso yokuyivikela becana abanye ngegazi lokubenda abangabudlanga bekanani nodwa amabala ngiphuma la emathuneni kuthiwa nginitshela ukuthi akunina nonke nengane ezithakathiwe okanye ezibulewa abangani amazwi ayamakho umuntu ingane zenza imphumela yamanyaleni wakhuluma phambi kwazo nganaki sifunde ngani ukuthi kanti umzali uyakwazi ukuhlanganisela utshwala nengane ngenhloso yokwenza usuku lube mnandi imbibi iphambene nebunzi wathinta abafazi wathinta imbokodo kwakudala lapho nakuba siyasho sikhonjuzwa yilamadwala asele nembhalo yizo usuyimbijana khulisana majongo singimfanekiso yokhokhobeni ngoba nini impilo inhlula ingalwanga mabengakhula bebuka nina kushuthi nabo ngeke beyithandi mawufuna ukwazi ngithini balinani leni labafaka izithombe zabo benqune ezinkundleni zokuxhumana manidodisa amajongo nisize ningayifaki nini ngoba kushuthi zonke izingane eziyozalwa ziyophikwa noma belazi iqiniso ongenani manibenzela itho izibonelo bavezeleni izithombe zomkhulu babo ukuze bezokhula beqonda ukuthi umfazi wakho nedlozi mawumshaya usuku memiqalekiso uthanda likashintshi inhliziyo zeneyilawulwa isikhathi indonga kusayizo kushintsha abanikazi niyoze nithaze umqokolo nikholwa meva uma kuhle nomusa bekunilandela ngempela izitha bengeke iqhamuke emva kwenu nomdali uyahluleka ukulamula lempe phakathi kwenu nonembezabeni nihlangene phezulu phansi ngamahele nabathakathi nibabiza ngabangani benu ukuba impilo ibineqiniso ngokuphelele ngabe zonke izinsuku ziyafana nina niyakukhokhela ukuphila mangenjalo amakhambi benziwathola mahhala singcono thina emathuneni sicindezelwa inhlabathi iqiniso lithi nani nifa zonke izinsuku manilele ungabothi uyaphila ubothi usanenhlanhla yokuvuka kushiya nekhazi nasuke nakusebenzisa kabe emjolweni ukubanja kwekhandlela kanti senidinga ngempela ke manje ibani anihlupheki ngoba kufanele incwadi engcwele inogcobo natshelwa ngembhalo yaseGibhithe nangachazela ukuthi impilo zenu eziyoba womayihloko sikuphi isidingo sokuvala amehlo manithandaza amanzi wavula bungekho umngcono likude kakhulu ikusasa kwamele nithi anazi umzuzu olandelayo niphatheleni ngike ngafika komunye umuzi ingane ixhuma phe kombhedi ijabulile ithi buka malume ngiphasile uma uzofika ngiphathela amaswiti namhlanje inyanga iphelile ngivezela ireport ithi buka malume ngiphasile kodwa yila kuzoke ngiqale ngimkhohlise ngithi ngifailile ebingakwazi ukuthi mina ngilethe umbiko othunini useshiyile uthando bengilazi ngendlela eziningi ezahlukene kepha ungithusile lo libize ngombulali wathula wacabanga wangibuka wakhala wasukuma wahamba ngambamba ngathi chaza uthi ubaba ubemthanda uma lapho ke ngiyafakaza kodwa wambulala mhlazana embambeni othile wesilisa usuyabona ukuthi kuba uthando lalungekho ngabe ngisanayo umama kulungile sinani nibethele ngishayeni ngifisibili makufanele anginavali okuvela isithunywa sinacala kodwa ngoba kuwumqansi kunini okuligwinya kubaba ngiphazamiseni ngembuzo ngenhloso yokuyivikela becana abanye ngegazi lokubenda abangabudlanga bekanani nodwa amabala
Funa usuku lamadlozi kwikhalenda. Seniyoze nife nibungaza abantu eningabazi. Hloniphana amadlozi wayazi into ayisho lo muntu owathi yonke into iqala phansi. Niphika nini uqobo maniphika abaphansi. Kulungile. Sinani nibethele ngishayeni ngefisibili makufanele. Anginavala. Umncedi. Ngiyayizwa nje intshanga, ngiyayizwa Clement, ngibambeleli lomlalazi. Nizima Afrika sikuphathele umncedi Mqingo. Walapha emlalazi, lapha ekhaya lapha kwethu, lapha esikhobeni senkosi, lapha eShowe. Hawu ngiyayizwa Clement. Nani ngajabula phela Clement. Siyanivumela entshanga siyanivumela kodwa manje ayisitolo kwabisho indaba sesho lapho zonke izinto ezaqala khona umncedi wemfethu usokhulumile bebevele beyicelile nale ethi isithunywa asinacala ngifuna ukuchecka wemfethu ngoba ngizophinde yes ngifunde mhlawumbe nama comments abantu njalo njalo but uma ngabe kuthiwa lenkondlo ake ngathi imuphi ulayini ongafisa ukuthi singaqedi ukuhluza lenkondlo nawo singawufakanga angibuze ngokuthi imuphi ulayini kule nkondlo ongathi kimi this is my favorite line and why lenkondlo nje siyonke khona uline ovela uthi lo line I can't wait ukuthi ngifike kuwona kungani futhi kunalo line othanda ngalolu hlobo kule nkondlo ilo othi uthanda likashintshi inhliziyo zenezilawulwa isikhathi isizathu salokho ukuthi ikakhulukazi kungizothi kule generation yethu sinalento yokuthi abantu abaningi bathi uthanda lisekho right yabo kanti uthando kusayinto eyodwa sanje ngoba lalunjalo vele eqala inkinga ithina esesilawulwa izinto zamanje ingakho uzubone ngazothi uthanda lisekho ngoba abantu sebejaha kwesinye isikhathi ukuphusha imali phambili abanye bajaha ukuphusha ukuthi unani yabo mase kugcina sokuba ngathi manje uthando selishintshile uthanda likashintshi ithina esishintshile sishintshiswa isikhathi nesikhathi esiphila kusona manje ngifuna ukutshela owamulayin bese uqhubeka futhi nawo usabalale kulo line ukhuluma kenye indaba enkulu yomncedi ukhuluma indaba yothando nami ke nginemibono eminingi engibe nayo ikakhulukazi makuziwa kulento yothando eminye imisebenzi engijwayele ukuyibhala ngiyibhale ngiyithinte futhi indaba yothando kimina uthando akuyona into yala emhlabeni so ngiyavumelana kakhulu nawe kulento ethi uthando lwalukhona eqaleni uthando lusekhona lusayoba khona mina ke ngisho lokho ngivumelana nawe ngoba nginenkolelo ethi uthando uNkulunkulu qobo lwakhe lithi iBhayibheli uma ngabe ungenalo uthando awunayo uNkulunkulu uma ungelwazi uthando awumazi uNkulunkulu ngoba uma ngabe sikhuluma ngothando uma sikhuluma ngoNkulunkulu sithi uthando ngakho ongenalo uthando kanayo uNkulunkulu but ngibenqena ukushumayela nabafu ngoba kulengozi phela sibaningi khona nje othola ukuthi sisinalele nje ithulele kuzimala ngiyiphathela unqomoyo but nawo umavudla ke manje ashumayela ke manje hayi ababuye nabo lawo buyani ngiyadlala hayi ngiyadlala awuzanti kodwa so ngiyavumelana nawe kulento ethi mfowethu ithina eshintsha nezikhathi bese sifuna uthando kulokhu silutsheka silufaka kulezo izikhathi kanti uthando lumile nje enye yezinto ebesingaya kuyo siyoyibuka kuyona bese sifuna ukuyifanisa nayo uma besingafuni ukuyifanisa nothando mfowethu akekho umuntu obengeke azasithanda lunuka kamnandi angithathe abambalwa lapho Mncedi ufuna iqiniso liyabulala Mncedi kodwa hayi bese simfundile lapha usikhakhana ngesikhathi asibambela iyashaka kakhulu lensizwa kusho usikhumba uJJ umfokamnyama uyobeke umbulele weMncedi mawungayihayanga le ethi nogada angani noma kuyiphethe imbabo kusho uVisto sihayo baningi ke ngazi bayifuna ke le ngazi ukuthi yona nje high circulation bese ezothi bafo ngiyayazi naleyo kukancane nje zingiphuthele izinkondlo zakhe kusho ke usomquex Mavundla awushaye ibeat phela ake kushayela irap bafo kusho ukuthi vele ngiyafuna ukuyishaya iwariyam ukuthi kungenzeka le beat abayifunayo bangayizwa iziwe imina nawe nje kuphela Mncedi
pick up yipi inkondlo ufuna uyishaya ngebeat la yipi kulezi inkondlo engisazoyicela ngoba kuwena ngisazomcela unogada ngisazoyicela lethi bathwele kanzima khona nalethi yasiphika imvelo mawuthi isikhathi sombe sesivume soyishana yipi ofuna ngebeat ngicela unogada ufuna ushaya ngebeat hayi thula uzoze ngathi kahle kodwa ke masibuka la ku Facebook nami ku Instagram kungenzeka bangayizwi ibeat kodwa kube sekuba ukuthi kodwa basilalele ngoba phela sifisa vele usilalele umsakazo Ukhozi uzobuyizwa ibeat ukuthi izobuyamba kanjani inamandla ikhani kusho usize 9424 usize ongaka mathe mkhulu ke lo size sicela ke ulunge okay alright ngifuna ukuchecka ke baba before ungijayelele inkondlo ethu nogada ngifuna ukuchecka ukuthi so uThekimi waqala esikoleni uyishayela irap wa inspire shobani KO uKA oAKA ubani le gang emrap lo ubani quest ubani lo wa inspiration kulento yomrap ke manje ngisarapa ke ngikhule commercial bengilalela kakhulu uproverb kodwa bengijwayele ukulalela kakhulu iunderground la esinabantu abanjengo Abdusi oMondo bakusayi LUS ko Akalicious so Sean G nje kakhulu kazi uyena ngicabanga ukuthi wangenzanga afisa ukubhala nami kusayi nama ke ngizame lento yabafethu bebehlangene la hayi kwagcina kuzameka kanjalo lalela phela uthi uzirepela ngithi kanti njani manje siya kunogada vele sivelele kunogada kodwa ake ushaya ukuthi ngale ishandisi senze mina yabona mucanga sangabantu hayi yasenza hayi kulungile usesenkondlweni Mncedy bomrapper nimxolela hayi singazi okwamanje usengene enkondlweni umfana akasafuni nokuphuma kuzona inkondlo ngifuna ke bafo ukuthi ngingene ekuthenini ungishayele inkondlo ethu nogada but before that angithathe uPaula okulapha ya ku TikTok uMasoka wakaqulu uthi ngisacela ubhale inkondlo wayengumngisi bana angithi uyamazi ngizecela angimazi kahle mucabanga nje ungabhala ukuthi ngathini ihloko senkondlo kangisi ayikhali that matter community is subjudice okay abesithi manje azenze leyo nto ulokhuzane la ulongman nowakazungu uthi ke hayi bayiphendulanela bodwa nje laba khuphuka lapho Mavundla kusho ke unkonzo wakamdluli Mavundla kanti seyasho naphi intokazi okay abazofaka ezinye izinto kwezinye izinto akashayeke unogada yabona ukuthi akashaya unogada manje sambona lapha na untu bayifuna ke le nkondlo kanogada ikusho ukuthi insweni kwakhulu nolusha lapha unto wakambuyisa naye uthi hayibo sisacela unogada khona kusiphiwe uthi ngisacela late okunye mina ngifana nani ikhona ke ilale khathi mazivu uyaziwa wena Mncedy ungathini kubantu mhlambe ukubakhuthaza kulento yokuthi bayidayise baziwe njengoba waziwa uyaziwa wena ngijwayele ukukhuluma iqiniso kuze kweqe kodwa ke ngibe nenhlanhla yokuthi ngakhula kakhulu isikhathi eside nogogo okay ugogo umfundisa izinto ezintathu engicabanga ukuthi namanje yizona ezingithathe zangibeka la okuqala nje nakho okunakho konke ukwazana noNkulunkulu ekhaya ngafundisa ukuthi noma yini engiyenzayo kumele ukuthi ngiqale ngiyibikele umdali amandla omkhuleko ngiwabonile ngisebenzela mina kuze kufika la engikhona njengamanje kwase kuba ilento yokuthi ke ngaso sonke isikhathi kufanele ngizame ukuthi ngizehlise noma ngikanjani kodwa akubo ukuthi uNkulunkulu ngiphakamisayo mina ngihleze nje ngiphansi okwesithathu kwase kuba ukubekezela ke ukuthi mangabe kudalo uyena uNkulunkulu ngiyofika ngisho abantu sebelele ngo12 ebusuku kodwa ngoba kusuke kudaliwe kuyogcina kufikile ngokuhamba ke nokukhula ngumuntu othanda kakhulu ukudlala ibhola ucoach wami ke wamfundisa ukuthi ngamukela isimo uma into ungeke usayishintsha masiyenzekile ngisho ungakwenza okunye
ureacta kulokho sekwenzekile kodwa khona ngeke usakushintsha ngoba sekwenzekile so ukwamukela isimo kube into esengihambe nayo ibanga elide kakhulu engizama ukusho koza kwethu ukuthi asithi sizama kodwa ithemba singalilahli ngoba into engicabanga ukuthi ishaya abantu abaningi ilento ukuthi athi umuntu nami ngiyafisa ukufana noSibanibani awumazi ukuthi udlulephi ngoba usufisa ukufana naye manje yabo ngcono ukuthi kwalana uzommonazele ungazi ukuthi kunjalo ngiyazizwa kuwe engazi ukuthi ke sonke bese ngaba nayo lento yokuthi isikhathi sami siyeza isikhathi sami masesifikile kuzokwenzeka ngoba kwesinye isikhathi sizike sijahe kakhulu izinto abantu baze begcine sebekhipha imali kanti inhloso iyona le ukuthi sizame ukuthi sibeke isinto etafuleni manje masusukhipha le mali awusahambisi ngokwentando kaMdali yabo okubalekile kunakho konke ukuthi sibekezele nokuthandazayo mina ngikholelwa khona nabanye mhlawumbe umunye kuzomsebenzela ongamsebenzeli futhi akulungile akathathe lokho okuzomsiza yena ngizokutshela into ezintathu ngawe eyokuqala ithi umdala kakhulu esibili ithi umkhulu kakhulu esithathu ithi uyi-future uyikusasa kukhona amanye amazwi akekhulunywe namhlanje abanye bengawezwa mhlawumbe abanye bawadismiss nje bathi hayi suka bese kuthi ngelinye ilanga athi umuntu eyinale nto eyayikhulunywa umncede eyinayo lento kunembhalo engengiyibhale naye noma ngangayi-researcha namhlanje le noma ngangayifunda namhlanje ifundela isizukulwane esizayo mhlawumbe ngangayenza isense manje because siphile esikhathini asibona khona izinto zenzeka manje umphumela wazo kodwa uzocaca kusasa senoyiha kusasa le nkondlo so ngikuze ukhuluma mfana ukuthi hayi lalela umdala kakhulu futhi akukhuluma wena khuluma umkhulu wakho ungogo ungabubani umkhulu wakho umdala ubani umkhulu wakho umkhulu wakho mkhulu uDenge wow siwe ngimshonile uyena okhuluma ukuthi mfana awukhuluma kusho ukuthi umkhulu wakho uDenge so iyona mfethu but ke mhlawumbe ngale ukupholisa amaseko ayike nemnandi njengomuntu omusha onesubstance umuntu omusha one-weight emagameni awo okhulumayo olizwa liphuma izwi liphuma nomoya wakhe nenhliziyo yakhe uze lento isezwini alikhulumayo but ke mfowethu ake ngivele nginikeze le beat le othe kumina izokunikeza lento oyifunayo bese ke wena uyishaye le beat le ushaye le nkondlo ofuna ukuyishaya isihloko sayo esithi unogada awungishayele le nkondlo ngizwe ngawo bese sisi-discuss ikati elingafuni ukusuka eziko kwala noma sekushabilayo kuze kuyosha naso okhezweni indlala bese siyithiba ngethemba lokuthi mhlawumbe kusasa kuzoba ngcono uThixo emkhulu uciluke wayishaya endukwini ngeledlule ngibese ngithole itoho leli itoho lokuzoqapha abagili imkhuba ngenxa yokuvumela imizwa yenza umsebenzi engqondo la ngitshela ukuthi isimilo nobuntu angibokushiya ekhaya lo msebenzi awubadinga abangani kodwa lokho ngizokwenza kanjani ngoba noma imfanekiso ifana mina ngikhuliswe ngokuthi ngingamehluleli omunye umuntu noma sekunjani ngibese ngithatha isinqumo sokuthi umuntu ake ngimvakashele la ejele ukuze angitshele kahle ukuthi yini lemlethile egumbini lokuqala ngifica umnumzana osemdala ngithi una-54 ngokweminyaka uthe kumina nogada uhafu eminyaka yami esengiyihlalela ejele nawe kusiyobala hawu kanti kwenzakalani baba uthe kumina uyabona ndodana ziningi izinto ongasoze wayiqonda kulomhlaba sasiyintwana siyithandeni ubumnandi siphathe ingane esibuhlaba noma ngingasakukhumbula okwenzeka ngaleli langa kodwa hayi man angimbulalanga noma ke kwenzeka kwangeyona inhloso bese fana nomnewethu kumina ubemngani wami eminyaka nginikela ithuba ngichaze noma ngithole wayekhona mhlawumbe ononembezi yofakazi sayitshela inyembezi ivele ezazehlela ngiyabazi umzima kodwa bengakazi ngibona umuntu omdala ekhaya ngivele ngaphuma isitori sakhe mhlawumbe sengiyosizwa ngelinye ilanga ngidlulele egumbini elilandelayo mengifika khona bekunowesifazane owebhekisa ikhanda phansi eculi sowona bese ngithi ngiphindele emumva ngesikhathi ikhanda elivuse ngiphendula yebo bhuti njani ngiyaphi ayingeke inkosazane ngitshele
Umuntu njengawufunani la ejele ngitshele ngikucelela ushwele mhlawumbe lishonela namhlanje sebekudedele. Uthi ungangisizi mina. Baningi kakhulu abantu abadinga usizo la ngaphandle hayi mina usho kanjani? Uthi inkinga yeni ileyo ke nina madoda. Ubuhle bunivala amehlo noma izenzo ziniholele egodini lethuzi lokufa aniboni. Ngimbulele. Ngawukhipha amathumbu wagwela ngesandla encenge ekhala lokho ngakuthanda ngambuka waze wafa. Hayi ungangibheki kanjalo. Unembeza kumina wahamba nenkomo kamama eyathathwa ngesankahla umlise mumbe ngesikhathi abazali bengidayisa ngenhloso ukuthi bayangigalisa. Kwabiza ukuthi nginikele ngenkomo ukuze bathole inkomo yami lenkomo ngayikhiphela inkomo indoda ishiyitiki. Ngikhuluma nawe nje ingane zabantu ithwele inhlabathi ngesifuba ngoba zafela ngaphakathi ingakawufela umphakathi ngaphansi kwesiyalo sabazali esithemendweni kuyabekezelwa noma kunzima basisize nogada. Siza lezingane ezisakhula. Zitshele ngokubaleka kokufunda, zitshele iqoma imfundo zize ilale nayo zisane choice mhlawumbe ngalokho ziyokubona ukubaleka kwejazi. Buyisa ithemba kulaba abanyukubezelwe emakhoneni kanti bayavidorizwa bengazi basize nogada. Umehluko phakathi kwethu sisejele nani ngaphandle ukuthi sina siboshwe ngokwenyama ngokwemqondo sikhululekile kanti nina nikhululeke ngokwenyama ngokwemqondo niboshiwe. Mawuphika lokho phuma manje obuzoyihla ukuthi inyembezi ayidalelwani makuzophinde kuthiwa indoda ayikhali. Siza mina ungayi kuyimbongi. Imbongi zinokubhala ngamaphutha abantu engathi zona ziwongcele sekuka nganje uzinkondlo ngowesifazana ongayiphethe kahle nijabule nize nishaye nezithuba kunjalo emhlabeni imisebenzi yabanye abantu unconywa ngamaphutha abanye. Wasukuma wami wathi ukuphendula nje bhuti wami ngila ejele ngoba ngibulala indoda bese ngishade la iminyaka emphakathini yenza ngathi uyangithanda kodwa ngasesehleze ngishaya uma ngibabikele ekhaya bethi angibekezele inkomo eyayiletha sezaphela ezinye zafa. Uyezwa nje ukufa kwemvelo ukuqhubeka komshado noma uthando lingasekho. Uphume wahamba. Ngidlulele egumbini elilandelayo. Egumbini elilandelayo bekunomama omama uyabona omama laba nje uthi hawu ndodana wasiza wafika kuba igama lakho ngithi mina umama uMncedi wathi uMncedi umncedisi siza ke ndodana uMncedisa ngifuna ugibele la le ntambo uyibopha iqinise mase uyaphuma kungishiye ngokuthula ngile ngizi. Hawu hayi boma yini kwenze njani? Ongcona sithathe yona le ntambo sikhuleke. Uthi obhala kahle indlebe yakhe ayifinyeziwe ukuba ibingelalele isandla sakhe sisifishane kube bese ngebusise athi kuJob uJob 13 uthi bhekiswa lami likubone konke nendlebe yakuzo yaqondeni kwaziyo ngiyakwazi ngihlulwa yini. Athi akodwa bakithi ndodana uma wakho unenhlanhla ngokuba nendodana enjengawe kodwa mina ngithi kuwena kwabaseKhorinti inhliziyo yakhe ikude neJehova indebe iseduze ngathi awuma wathi ungalingi ukukhuluma. Mina ngakhuleka mhla ngithola ukuthi indodana engiyikhulele ikhubazekile yathi indoda ngilahle nganqaba yangale. Ngakhuleka kunzima ngiwa ngivuka ngizama namhlanje le ndodana ikhulile indoda yangishaya. Emajadini ngangisebenza naye emhlanje ngoba engeke efuna ukumphatha nangamhlanje ethola indodla zezimali wazidlanda wesifazana wayecabanga ukuthi yamthanda zathi seyiphelile emshiya wathi izinto azimlungeli ngoba mina ngiyamthakatha ngaqhubeka ngakhuleka. Ukhuluma ngakuphi ukukhuleka? Kungcono baJesu uJesu ubaba wakhe wamthwala izinsuku wamshiya izinsuku ezimbili ezintathu mina wami ubaba ngimazi. Kwesinye isikhathi ngize ngifike lo muzwa ukuadosa uyena lo ngaphezulu mase kuyafika kumina ukuthi kambe kunjani umuntu uma ungalona igazi lakhe. Laba abantu babunjwa ngegazi benza ngani bona ngcono ngoba kungcono kwayibona laba abantu babunjwa ngomhlabathi. Ndodana phuma ungoshela isikhathi. Basize nogada. Mangifike egumbini elilandelayo bekunowesifazana obephethe amathawula sakwakhona.
lalela uncede mana esakhona kanjalo ngicela ungivumele mfethu ngoba vele ngiyazi lo msebenzi umuntu ohlobo olungathani kodwa ngicela ungivumele mfethu before ngithatha ukuphawula kwabantu buzzing abantu ngale nkolo but before that ngicela ukuya ezitolo mfethu ngicela uyothenga bese ngiyabuya ngcebo umyalezo ovela kwa-Rainwater Ningizimu Afrika lesi sikhathi ebesinzima kuwo wonke umuntu kodwa manje kufanele siqhubekele phambili sibuyisele konke okubalulekile nokudingekayo e-Rainwater sinesicelo esikhetheke kakhulu ikakhulukazi ngale nyanga yabesifazane kuyo yonke imiphakathi esiyisebenzelayo amapayipi ethu nezinye iy'ngqalasizinda esiyisebenzisela ukuletha amanzi nsuku zonke kubalulekile lapho ingqalasizinda yethu iphazanyiswa lokho kuletha usizo olukhulu nokuhlupheka kwabaningi ikakhulukazi kulabo abantekenteke esiphila nabo abangasala bengenamanzi iy'nsuku ey'ningi ngisho namasonto imbala noma ngakuphi ibamehlo ney'ndlebe zethu futhi ubike nganoma yikuphi ukucekelwa phansi kwempahla ye-Rainwater esiteshini samaphoyisa siyabonga Rainwater finding new ways. Yeah, sikuphatheleke umfana wethu la Mncedy owaka Mthimkhulu. Umthimkhulu obhungane mangaphosisi. Okay, Dali. Okay, Nana. Yeah. Igama lakhe Mncedy owaka Mthimkhulu. Umthimkhulu wesengicheckile lapho ngathi hayi obhungane baningi ama-comments akhona lapha phethu lalelani iqiniso elenziwa umfana wethu lapho mncane naye mncane yabona ey'nkundleni khona abafana abancane abasetshenziswa amakhehla amadala ayikho into engiyithandayo nje kuthiwa umuntu omdala uhlukumeza ingane cha labo bantu abadala abangene kulezi y'ngane abantu abayisebenzisa ngendlela e-right lezi y'ngane ngoba zithi mayikhuluma kuvele kulunge eNingizimu Afrika yabona-ke ejele kukhona abangene nje ngephutha labanye abantu yeyi uyashaya-ke webafo ingiphathe kabi kasisi lapha ejele hhayi ngoba-ke njalo abazali kwesinye isikhathi bayasilimazisa sibe silindele kukhoselwa yibona kusho-ke umthando lo wakasibizi ziningi ezinye iy'nkondlo ey'khona la futhi abanye abayicelayo bathwele kanzima iyasiphika imvelo ngicabanga ukuthi ezinye iy'nkondlo zicela bafuthi hhayi ngiyacela fana yabona-ke manje masiphume emsazweni Ukhozi FM hhayi uqhubeka ushona Instagram naku-TikTok lezi ezinye abayicela hhayi ngiyocela but ngenxa yesikhathi mfethu isikhathi sivele sibe sincane ngalolu hlobo oluxaka ukwenza siyithole nathi sithi ayi okay kulungela semukele tokwamanje ilokho okukhona esinakho nomnyalezo wosuku usho ukuthi uNkulunkulu usehlelele lokho ziningi izinto engicabanga ukuthi besingafisa ukuzithatha kule nkondlo Mncedy sikhulume ngazo zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane abanye egameni lomendo njengoba ukhona nje la uthe khona uma kufa iy'nkomo abazali bamphoqa ukuthi akaqhubeke yena ngoba iy'nkomo sezafa sizozibekezela emendweni uthi awubheke nje ukufa kwemvelo kusho qhubeka komendo ngoba kufa noma uthando lungasi yabona izinto engichaza so ziningi lezi zinto yabona ngesikhathi usho le nkondlo ngeke ngafike lo muzwa ukuthi yazi ukuba ngivele ngathi Mncedy awusho le nkondlo sisebenze ngayo size siyoqeda ngoba kunomlayezo omningi okhona olaphaya but before that bafu ngoba angiboni soba naso vele isikhathi sokusho inkondlo yokugcina ngifuna ukuthi ngoba ngiyazi abantu bayakufuna uyashaya lo mfana Mavundla u-top high uyezwa lo mfana usho umthandeni Duma ulapha enkwezela azivale ngale ethi ngiyekeni ngifunde ngamaphutha ami hhayi sizobala ngayo la ngifihle admini usho-ke imbongi bese ezothi-ke yavele-ke yangenza ngayithanda iy'nkondlo lensizwa kusho-ke ungowa kaMpanza uLungani umsomi uthi-ke kodwa-ke uzosiphindela unogada mfo hayi lutho la simzwanga wonke bengisacela so lalela-ke mfethu ngifuna ungitshela ukuthi uma kuthiwa uyatholakala Mncedy ngoba ngiyazi angikhosho ukuthi uphinde ubuye nini lapho ufika lapha nje uphinde ubuye umzukuzulu ugcina usubuya nje ukuthi usilalela ucomment uphinde urecite lapho but abantu abaningi abafuna ukukuthola bafu
bakuthola kuphi ku-Instagram, bakuthola kuphi ku-Facebook, Twitter, the social media handles makuwukuthi unawo thilalanda mhlawumbe ney'nombolo zocingo ungazikhona kwalapho usinike no-www. Umncedi uyatholakala ku-Facebook, umncedi Mqingo Mthimkhulu, igama le-page umncedi Mqingo Mthimkhulu. Ku-TikTok uyatholakala umncedi Mqingo, ku-Instagram uyatholakala umncedi Mqingo. Ku-WhatsApp ngiyatholakala nakhona. Inamba ithi 078 014 8815 078 014 8815. I-email address ithi mncedi mthimkhulu956@gmail.com. Okugcina ngiyacela ngomhla ka-25 kuSeptember. Khona umuntu ongihlebelayo lapha endlebeni yami, umuntu omdala uthi hayi ngathi khona into umfana nayo kuney'nkukhwana umfana zobe ey'hlambile awusho isikhuzi mfethu kuleli second lodwa. Ngizobe nginomcimbi eBed Center bathwele kanzima poetry show, sinabantu abanjengoMbali Malimela, KwaZintsele, Ntatheli, Hloniphani, Buhlehlekwa, Lungisani Mavundla starring Zulu. Ithikithi general 120, i-VIP u200 ngomhla 25 kuSeptember 2021. Yebo, eBed Center. Iqala ngo-10:30 iphela ngo-4 ntambama. Kungenjalo imininingwane ethe phathatha izophinda itholakale kulama pages awashilo umncedi Mqingo wakamthimkhulu. Bafisa amakhulu ayiphefumulele kulo msebenzi wakho, ayiphindaphinde akhulume noma usuthule wena. Iy'nkondlo zakho nje ngisho usuwayikhohlwa wena, kube khona umuntu othi kunenkondlo eyashiwo umncedi ngo-2011, uNkulunkulu akusikelele wena bafo kanjani nabathandiweyo wena. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga nakubalaleli nge-support sikona wonke umuntu, uNkulunkulu abusise. Ngiyabonga kakhulu kakhulu, sixolise nangokudla isikhathi asiphinde sihlangane nabalaleli. Kusasa sikhona njalo ngo-10 o'clock live ku-page lami ka-Facebook, Instagram, Mavundla Media Experience. Okunye nokunye siphinde sikhulume ngakho ngesikhathi esizayo. Siyabonga ngohlobo olusabisayo. Sibonga kakhulu Mvundla, sidanki Thozi. Sihlangabezeke mlaleli ngesikhathi esifanayo kusasa phakathi kwa-8 no-12 kulolu hlelo ubusuku obuhle. Robby Malinga, Kelly Khumalo, baby please. Nasi into abahambe bencedi nanko bavepisi. Nasi into esuyikhala guys, aniyizwa lena le. Nasi into ekhala. Iyakhala ngale. Ukhozi. Yakhala ngale.